Masterizer. Sanibona saqhubeka kweseries yethu 2 Graves la siku-part 2. Njengoba sigcine ku-part 1 umfana uBeltron obeshaywe ngesando esekhiphe i-cellphone ethi uzama ukufonela khona amaphoyisa. Wayifonela i-emergency kodwa wathi sekufanele akhulume waphelelwa amandla washona. U-Isabel wayengena e-bathroom wakubona lokho wayicisha i-phone call fast. Njengamanje siyathola ukuthi uBeltron useshona okwangempela kanti futhi ugogo ngokubalekela iphunga lokunuka kwesidumbu wahudula isidumbu somfana ngokhaphethi wasiswa kwi-deep freezer. So ngokuthi ugogo wayefuna ukusebenzisa leyo deep freezer kwase kufanele asolve le nqwaba yenyama egcwele phakathi kwe deep freezer ukuze ingonakali. Ukuhambeni kosuku ugogo ngesikhathi esebenza indaba yaleyo nyama ebona ku TV kudlala ishow yale TV presenter ekuthiwa uCarlos. Ugogo wakhumbula amazwi kaBeltron ukuthi naye uCarlos ubekhona ephathini le ekwakukhona khona uVeronica benoMartha. Nokuyilapha acabanga khona ugogo Isabel ukuthi itarget yakhe elandelayo kufanele kube uyena uCarlos ongaba nolwazi mayelana nokunyamalala komzukulu wakhe uVeronica. Kodwa wacabanga inkinga eyodwa Isabel ukuthi uCarlos usaziwayo odumile wakwi-TV kanti njengoba efamous uCarlos akukho lula ukuthi amtarget. Khona lapho kwakhala ifoni kagogo Isabel ngesikhathi efonela iphoyisa uMiguel embizela ukuthi akaphuthume epolice station. Ugogo wathola ukuthi umzukulu wakhe uLupe uboshwe amaphoyisa kade edakwe utshwala esehluphe emgwaqweni. Ugogo wamthatha umzukulu wakhe uLupe waya naye ekhaya efuna uku-understand ukuthi kwenzakalani ngaye. uLupe wakhuluma etshela ugogo wakhe ukuthi ukulahleka kadadewabo uVeronica kube yistress kakhulu ngaphezu kokuthi abantu bakucabange lokho kodwa akekho umuntu omnakile. Eqhubeka uLupe etshela uIsabel ukuthi wayona ireport le yasesikoleni ethi ngiphase ngama-flying colors iyi-fake. Ethi ngiyifakile ngoba bengingasafundi mina sengiskipha ama-class. Ethi bese ngine-depression eningi ngoba nenqwaba yama-exam papers angiwabhalanga. Ethi uLupe vele mina esikoleni angihlakaniphile njengoVeronica. Ethi kanti nawe futhi gogo awukwazi ungikhombisa uthando njengoVeronica. Wena uthanda uVeronica kangcono kunami kodwa sibe sizalwa ndawonye noVeronica. Ethi unayo ifone number yami kodwa umuntu omfonelayo uVeronica uthi avakashela ekhaya. Angizi mina ukuzovashela ekhaya. uIsabel wakuphika lokho kodwa iqiniso lalivele lihlele ubani ngoba uLupe wasukuma wakhombisa ugogo izithombe egcwele endlini kaVeronica kanti sasingekho nje sisodwa isithombe sikaLupe. Ngokuhamba kosuku ngalelo langa kwafika iphoyisa uMiguel emzini kaIsabel. uMiguel wayelandela mayelana nodaba lokunyamalala komfana uBeltron. Iphoyisa latshela uIsabel ukuthi ugcine ukubonakala la ekhaya ngoba ujwayele ukufika la ekhaya ezokwenza amapiano lesson. uIsabel wavuma ephoyiseni uMiguel ukuthi uke wafika yena uBeltron kodwa namhlanje uxolise ngokuthi ngeyakwazi ukwenza ama-piano lessons ngoba kukhona lapho uthuma khona wahambe sheshe. Iphoyisa uMiguel watshela uIsabel ukuthi ifoni yomfana uBeltron ifonele i-emergency number yamaphoyisa ikhona khona la around noma i-GPS yabo beyamaphoyisa engakayikhombi exactly location ukuthi ubefona. Lathi iphoyisa uMiguel ukuthi okubadidisayo uBeltron ufone akangakhuluma uvele wathula ingakho bemfuna kanje. Wathi uMiguel kodwa asikaqinisekisi ngokwe-GPS ukuthi uMiguel ufone ela endlini noma ubengekho la ekhaya kodwa yona saveza ukuthi ube around isazosho kahle ilocation ukuthi ubefonaphi. Kwathi lapho iphoyisa uMiguel sethi uyavalela usuyahamba wethusa ukubona ukuthi ugogo upheka inqwaba yenyama. uMiguel wabuza kuIsabel ukuthi le nyama eningi kanje ayipheka yeyani since ehlala yedwa. uIsabel watshela iphoyisa uMiguel ukuthi ufelwe i-deep freezer so kumele apheke yonke into before yonakala. Ngakusasa uIsabel wahamba waya kwenye building la ayizohlangana khona noRafael lo mholi wegebengu ubaba kaMartha intombazane eshonile. uIsabel wathatha uRafael ukuthi bawukhulumele endaweni engenamuntu bahamba bawupaka imoto zabo ngasolwandle. uIsabel wabuza kuRafael ukuthi ubemazi kangakanani uMartha ingane yakhe. uRafael watshela uIsabel ukuthi bengihlezi njalo ngiyibhizi ngomsebenzi angisitholanga isikhathi esiningi sokuhlala nendodakazi yami futhi ngiyayisola kakhulu ngalokho. uIsabel wabuza uRafael umbuzo wamdidisa naye uRafael ukuthi mawukuthi uRafael uyazi ukuthi ubani owabulala uMartha angenzani. uRafael wethuka wabuza kuIsabel ukuthi kwenzakalani akakhulume emakhona kwaziyo. uIsabel watshela uRafael ukuthi emva kokuthi amantombazane eseshiwe uJonas la babeya khona kwakuyiphathi eyayenziwa ama-celebrity uRafael wafuna ukwazi from uIsabel amagama abantu ababe involved lapho. uIsabel watshela uRafael ukuthi angibazi abaningi kodwa umuntu oyedwa engakutshela yena ile TV presenter edumile ekuthiwa uCarlos naye wayekhona nalo mfana omncane ekuthiwa uBeltron olahlekile ube involved lapho ngize ngacasuka ngamshaya ngesando washona. Ethi uIsabel njengoba kuthiwa uBeltron olahlekile nje akalahlekile ngimbulela kwi-deep freezer yami endlini yami. Isigebengu soRafael satshela ugogo ukuthi akakhululeke somsiza ukuthi anyamalalise lowo mzimba kaBeltron. Kwahamba insuku kanti i-TV presenter uCarlos uzothola itrip eyaphesheya eThailand. Esendleleni yakhe ye-airport uCarlos izigebengu zakaRafael zambamba.
Emzini ka-Isabel kwanoka ikhehla uCafarino ngesikhathi lizotshela ugogo ukuthi lizomthatha bahambe baye emculweni we-opera njengoba bebevumelene. U-Isabel wazizwa ecasuka ngoba wayekade evume kuCafarino ngoba wezama amaqhinga okumxosha, hhayi ngoba wayevele ezoya kuleyo opera yakhe. So Isabel wanqaba ukuhamba noCafarino baye kulowo mculo we-opera. Lokhu kunqaba ka-Isabel ukuhamba noCafarino kwamphatha kabuhlungu umkhulu. Khona lapho Isabel esazama ukuxosha ikhehla uCafarino, kwakhala iselfoni yakhe u-Isabel efonelwa u-Antonio indodana yakhe. U-Antonio watshela uma wakhe u-Isabel ukuthi ubekade ekhuluma nephoyisa uMiguel belimtshela ukuthi silithola umkhondo omusha mayelana nokunyamalala komfana omncane uBeltron. U-Antonio watshela uma wakhe u-Isabel ukuthi iphoyisa uMiguel namanye amaphoyisa bathole i-laptop kaBeltron, bafica ukuthi kwi-laptop kaBeltron kuney'thombe ey'ningi zamantombazane anqunu, ekubalwa khona ney'thombe zale ntombazane eshonile uMartha nezikaVeronica lo nyamalele bedake utshwala ephathini yama-celebrity. Wathi u-Antonio kuma wakhe okuphinde kube wesi kakhulu ukuthi iphoyisa uMiguel ushere lezo y'thombe ney'ntatheli abey'ndaba. Ngakwelinye isayidi sibona iphoyisa uMiguel evakashela uRafael emzini wakhe. uMiguel wakhombisa uRafael iy'thombe zamantombazane uMartha benoVeronica ababeshuthwe ephathini ngobusuku abanyamalala ngabo. Wathi kodwa inkinga ukuthi akekho waziyo ukuthi ubani u-organizer noma umhleli waleyo phathi wayeplane leyo event. Wathi uMiguel kuRafael, ngize kuwena ngokuzocela usizo ngoba ngiyakwazi ukuthi ubuye ube nabo o-connection abawumshosha phansi, kungenzeka uxhumane nabantu bakho ukuze sithole umkhondo ongasisiza. Kodwa uRafael akafunanga ukuyingena leyo nto eyayicela uMiguel ngoba akafuni ukusebenzisana namaphoyisa ngoba wabona ngathi amaphoyisa awanamsebenzi walutho. Ngesikhathi ekhuluma ngokucasuka uRafael ethi especially ngoba uyayibona nazi iy'moto ey'bizayo zikhona la ey'thombeni, ezinye zalezo y'moto kuvela ngisho ama-number plate, okulula kakhulu ukuthi ukwazi ukuthola umnikazi wazo. Nibe futhi nina njengamaphoyisa ninayo isystem yokukwazi ukudetecta umnikazi wemoto ngokusebenzisa i-number plate yaleyo moto. Ecasuka uRafael ethethisa uMiguel ethi unamaklu amaningi ngaphambi kwakho kodwa uqale ngokwenza into e-wrong from the first place ngokulikha iy'thombe zey'ngane zamantombazane ey'ngagqokile wayinikeza iy'ntatheli, ukulima kwabona lokho. Ugogo Isabel ngesikhathi edrive imoto yakhe esemgwaqweni wezwa kukhulunywa indabeni kwi-radio ukuthi njengamanje amaphoyisa aphansi phezulu afunana nomfana omncane uBeltron, okuyena umuntu ongaba nolwazi olugcwele mayelana nokwenzeka kuze kunyamalala amantombazane uMartha benoVeronica, ngoba kukholakala ukuthi umfana uBeltron wayekhona naye kuleyo phathi ngenxa yezinto ey'tholakale kwi-laptop yakhe. Kwabuye kwakhulunywa nange-phone call eyafonelwa uyena uBeltron efonela i-emergency. Phezu kokuthi wayifonela leyo emergency 112 akangakhuluma, kodwa kuleyo phone call kaBeltron kwazwakala kunomuntu owayeshaya ikhwele ngemuva. Bathi uma beyidlala beyindaba kwi-radio leyo sound yomuntu owayecula ngefiyo ngemuva, u-Isabel wayewuzwa lowo msindo wekhwele ukuthi wawuCafarino ikhehla elaselihamba selemotweni yalo selijabulela ukuthi ugogo uvumile ukuthi uzoya nalo emculweni we-opera. Khona lapho kwafona ubaba kaMartha uRafael wafonela ugogo emtshela ukuthi usekhulumile noCarlos oyi-TV presenter, kanti uCarlos akekho involved entweni eyenzeka ngokushona kaMartha nokunyamalala kaVeronica. Ethi uRafael, mina into engiyitshele uCarlos ukuthi kwakukhona omunye umuntu wesithathu okwakuyintombazane ye-Arab eyayinebala le-birthmark esiphongweni eyabonakala kuyiyona eyahamba noVeronica ephathini. uRafael wayefuna ukuthi u-Isabel athole ukuthi ubale ntombazane enebala le-birthmark esiphongweni. Wasuka lapho u-Isabel wahamba esesikoleni sikaVeronica, kwakungenzeka ukuthi le ntombazane omunye wabangani bakaVeronica afunda nabo esikoleni. Wathi uma ephuma emotweni yakhe u-Isabel wahlangana noCafarino, ikhehle lamcela ukuthi bahambe bayophuza ikhofi kodwa wanqaba u-Isabel wathi ubhizi. uCafarino wayesezwile indabeni ekukhulunywa ngayo leyo emergency call, wezwa futhi nangolo muntu okade kuthiwa ushaya ikhwela ngemuva, wazizwa ukuthi uyena uCafarino. uCafarino wasebenzisa lelo thuba ukupressurize ugogo ukuthi avume lento ayishoyo ngesikhathi emtshela ukuthi uzotshela amaphoyisa. Kodwa u-Isabel wayengasabiseki kalula ngoba watshela ikhehle ukuthi alihambe lenze likuthandayo. Waqhubeka u-Isabel wangena ngaphakathi esikoleni soVeronica, kanti siyathola ukuthi u-Isabel wayengemusha kule sikole ngoba before athatha impesheni yomhlala phansi wayekade uthisha naye efundisa khona kule sikole. So abasebenzi abaningi abadala ababekhona kule sikole babemazi kahle. u-Isabel wayetshela uthisha ukuthi uzocheck ama-academic records omzukulu wakhe uVeronica ngesikhathi bemnikezile ikhompyutha esebenzisa i-database yesikole. Kodwa yena wayezazi u-Isabel ukuthi uzosesha le ntombazane enomkhango noma ibala le-birthmark esiphongweni ebichazwa uRafael. Wayescroll u-Isabel ebheka iy'thombe zabafundi, nokwathi uma efika ngakwisithombe somzukulu wakhe uVeronica wayimisa kancane wasmile u-Isabel ngendlela ayemthanda ngayo. Ugogo wayesesha waze wayithola leyo ntombazane, waze wathola ngisho igama layo ukuthi uJamila. Ugogo waphendula iskrini sekhompyutha ekhombisa uprincipal ebuza ngale ntombazane. Uprincipal watshela ugogo ukuthi uJamila akasezi kulesi sikole ngoba nomndeni wakhe ngathi uswamuva, awusahlali la endaweni, uswahamba waya kwenye indawo. Wathi later u-Isabel esedrive sebuyela ekhaya wafica ukuthi ulindwe iphoyisa uMiguel lamzana namanye amaphoyisa. Nesithola ukuthi ikhehle uCafarino usemreportile ugogo emaphoyiseni, evuma uCafarino ukuthi umuntu wayeshaya ifiyo kwakuyena uCafarino, okungenzeka ukuthi ugogo uyena
wabulela umfana omncane uBeltron nangendlela ayitatazela ngayo engafuni ukukhuluma noCafarino. uMiguel wathatha ugogo bangena naye endlini esewubheka. Ngoba phansi bafica amachaphazela egazi. Ugogo wachazela iphoyisa ukuthi lawo machaphazela egazi awele inyama eningi okade ngifice ngiyipheke ekuqaleni ngoba ngeke ngakuchazela ukuthi ngifelwe i-deep freeze. Iphoyisa uMiguel wathi ufuna ukuyovula i-deep freeze enqaba ugogo. Wahamba uMiguel nelinye iphoyisa sebeyivula i-deep freezer kagogo. Nokwathi lapho uma beyivula siyawubeka lapho kwamanje u-part 2 guys. Soqhubeka ku-part 3 wokugcina. Ungakhohlwa ukulike nokukhomenta nokushare nokusubscribe uma ufuna ukuthola ukuthi kwenzakaleni emva kokuthi amaphoyisa esevula i-deep freezer kagogo Isabel. Siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa episode elandelayo so-uploada kungekudala. Thank you for watching Storiza TV, and please don't forget to like, subscribe and hit the notification bell for more videos like this. Storiza TV.